Sanibonani babukeli lo usilwane samanzi umajika ijeqeza. Mkhulu sila eMsusankungu sawubona. Amen mnguni uyaphila kunjani? Siyaphila mkhulu. Amen mnguni. Mkhulu sicela phinde uzele ngesihle lento yokukhuluma ngayo abantu besifazane nezigaba zabo. Nezigaba zabo. Awesiqale sithi intombi, inkehli, umakoti nomfazi. Intombi, inkehli, umakoti nomfazi. 4. Yeah. Yebo. Igaba zonke. Umuntu makuthiwa uyakotiza kusuke kushone, kusho ukuthi usemzini wenza ofuze ngabe kwenziwa umfazi. Oh, umuntu makuthiwa uyakotiza thiwa uhambile uyokoti hayi akakabe umfazi useyingoduso akwe ngithi ingoduso ke le ngathi umakoti uyokotizwa iyokotisa iyokotiza ingoduso umuntu olotsholiwe osele ngomcaco noma ngomshado angazulala la akusiwona uyahamba uyisama akakabe siyo wabo la ekhaya qhubeka mazulu sizoba nomfana nensizwa nobaba nani nomnumzane swayeka amakhaya swayeka ya awusaxolele kancane amakhehla ngoba nawe ehlukene ngegaba zabo saxolele nje kancane makhehla ahlukene ngegaba zabo umfana insizwa indoda nomnumzane noma ubaba nomnumzane noma ngathi indoda nje umfana insizwa indoda ubantu umnumzane useyanumuza usenomfazi indoda isinomakoti noma isinengoduso insizwa inenkehli noma neqhibiza ngikhuluma iqiniso umfana unentombi ngoba useyini usumfana qedile hayi ucacise babe ulahleli Akiphethi pen nephepha. Thatha ipen nephepha lapho lo mjita abaso kakhuluma izinto ezingaka okuyibhale phansi. Ngithe umnumzana uyanumuza lo. Ngoba unani? Unomfazi. Uphelele. Yebo. Angithi uyazi zonke imfihlo nezinto zala ekhaya. Indoda lena ngoba isilobolile yaveza ubudoda bayo. Ngalo makoti ngale ngoduso. Ukoti sebamhlonipha ingoduso yakhe. Usayindoda usatshengisa yini uphumile emsizweni useyini sendoda ngoba usekwazi ukuba namandla okwenzani ukulobola ulobolile waqeda yonke into efunakalayo sekushoda ukuthi enze njani awele sigabeni sani sokuba umnumzana uhlela phansi yebo uma umuntu okuza nomfazi enzele aphithise lona usenzelwa nje busithe casha yogodisa yogodusa lo iqhubeke mazibukosi siyabuya sizensizweni manje insizwe na inentombazana inentombi inenkehli belinsizwe ile usho kanjani inkehli ngoba wathi inkehli umuntu osenjani inkehli bela umuntu okhehleziwe lo okusho ukuthi lona wenza umnsizwa wenza ubusoka lisoka leli udlala kusokudliwe khona hayi uyakhehleza uyamosha imizi yabantu lo akakaloboli useyinja nje uyena okhehlisayo yebo ngoba uyakhehleza okusho ukuthi umthole yini eyintombi
wamenzana wamkhehleza akusho ukuthi la lona uhamba nani nenkehli noma nani neqhikiza iqhikiza umuntu owenze njani osemoshekile kodwa ongakazali ini ingane umntwana usengakwazi ukuyala ini intombi usengaya emhlangeni kodwa angahambi nomhlanga ukuya lapha kodwa bese eyala intombi qedile bese kuba umfana nani nentombi into phela ntombi ya bangaki labo bantu bane ya sekuphelele isho ukuthini phela for umuntu wesifazane yonke lento iqedwe kusho lento le iyabuya izokunika igaba zomuntu wesilisa nomuntu wesifazane uhlukanisa izigaba zokukhula noma zokuphila komuntu wesilisa nani umuntu wesifazane okusho ukuthi nangapha kwamama sekunemoya emingaki emini nangapha kwababa kunemoya emingaki emini okusho ukuthi wena ubhala yenze izinto zakho zinjani zilengeke okay ke siyabuya ke manje sizoba nentombi into omuntu ongakenzwa ongakamazi ongakayazi insizwa ongakayazi ya insizwa ongakayazi insizwa ongakamazi umuntu wesilisa enqunu lo uma seqala semazi ayi noma ngakamenzile umuntu kodwa hey sekumoshekile hey soqala usekwazi ukusoma hayi asaqala ungahlambuluki lapha sesi sikhuluma ngentombi intothi sibuye size ngeke sibuye size la mfazi wakumzi ihamba nge-age lento noma kwenzala ungahamba nge-age ibe u-3 izofika kubani u-12 3 years cha 13 izigaba ezintathu ney'ntathu zokhalibani u-12 mayithi 12 years noma ithi 9 years usebamba umthombo uyathomba mayithi 19 years usebamba umemulo mayithi 29 uyalotsholwa lo muntu abanye bebelotsholwa bena 25 angithi uyabona yeah seyingoduso lo muntu lo bese kuthi noma ku39 noma ku30 35 lo muntu lowo usengumfazi masibuko imancane babe ngathi yalahleka manje hayi bathi abelungu umuntu wesifazane once wadlula ku35 akasakwazi ukuba nezingane maye iphethe kahle umuntu wesifazane noma ngafika ku40 uyohlala into eyodwa nje ebizwa ngegama lesigaba leso akuso noma kanjalo kodwa nje maye intombi into eyiphethe kahle ezofika ku39 asengakwazi nje ukuba nezingane ezinhle nje kabi into eyenza lokho ukuthi bangabi nezingane laba ukuthi kunenkinga yalezi zinto esiyidlayo nalabo belungu bazivala ibeletho so kahle uthi lento ungabi nazo izingane after 35 into yabelungu hayi abelungu lonto le akusiba abantu mosi laba ngishilo wathi abelungu nje laba yonke into bafuna ukuyilumba uzala ngisho isangaza sinangaki lapha ngutshene mina uma uNkulunkulu esibeke lapha esimi khona phelile ke lapha sibuye size la bengizokhuluma ngeinto ezintathu eziganisa umuntu wesifazane sinento okuthiwa inkehli sibe nento okuthiwa isicholo sibe nento okuthiwa yini inhloko okay inkehli isicholo
Inhloko. Okay. Inkehli, isitholo, inhloko. Okusho ukuthi lo inkehli ilokho ogqoka uma indoda noma umfana insizwa ilale nawe yakuzalisa yase iyolungisa amacala hayi isifuna ukwenza ukukuganisa iyakhehla leyo ngoba wakhehle zobani uye yiyo angithi yeah iyakhehla okusho ukuthi ukhehla umuntu wayeyitshitshi labane lakho hayi umuntu owaqale omunye umuntu bese uzomkhehla wena ayikho insizwe ekhehla umuntu njalo hawu ngiyakutshela ayikho insizwe uma wakhehlezwa wabaleka wena wamkhehleza wabaleka ukhehlwa uyise angamfaki kodwa inkehli akakwazi uyise ukumfaka inkehli ngoba kuthathwa ngobuyena ngoba kuthathwa uye ini ubuntombi yena usemdayisela amakhehla ukuthi amenze njani amthathele ingane yakhe amgeza icala yebo amakhehla amgeza icala komkhulu ngoba uzoba necala komkhulu ukuthi ingane ikwenze kanjani yebo angithi yeah ingakho umdayisela amakhehla lapha akamgqokisi inkehli umuntu ogqokisa inkehli umuntu okwenzeni okhehlezile othi ovuma icala lakhe leli awuhlambuluke kuleli cala walelo yebo bese khipha inkomo yokwenzani ukukhehlisa inkehli igqokwa yitshitshi lakho owalikhehle zayo lento egqokwayo ekuthiwa inkehli uzoba isicholo asilingani nenkehli isicholo sifana nalesi sigqoko segraduation yeah ngoba nakhona uyacholwa yebo ucholiwe sinanenyongo isigqoko segraduation la yeah lokho kuyintethe omuyezana angithi yeah nalapha nama umthola umfa ulokuzana usumganisa eganisa umyeni wakho esekuganisa uyathola afaka inyongo akugcobe ngenyongo akuthole ngenyongo akuqolise manje lo ocholiswayo useyintombi na ungenzeka abe yintombi kungenzeka abe inkehli ocholiswayo ngoba inkomo yomqhoyiso ikutshela ukuthi ikuhlanganisa nani nethonga lakhe ugqoka lesi sitholo esikhulu esithe umegana kodwa akahlali ngaso ekhaya eninkehli ayigcotshiswa inhloko ilokhuzana imfoyila inkehli ayigcotshiswa yini insoyi inkehli ayigcotshiswa imfoyila inkehli ngikhuluma ngenkehli insoyi yenzani insoyi siyeza kuyo no ungangeni kuyo but yenzani iya kwembathisa imimoya yani noma kwenzakalayo insoyi phela ibomvu yeah insoyi ilokho esikubiza ngebomvu udaka lolubomvu insoyi ebomvu ehambelana nomlilo welanga uhlonipha ilanga okusho ukuthi usunomnumzana usunenhloko yekhaya okay asibuyeke size la masibuko isitholweni isitholo leso uthe singenzeka ukuthi umuntu useyintombi nto noma akayona intombi nto yebo why ingoba kusesigabeni lapha umyeni wakho ekuhlanganisa nani netho yomoya nokuhlanganisa imoya endawo ithonga phaqa ukuthi wena usuyatholwa uyaqhoyiswa okay uncanyisiwe wakhishwa kini oseyona ingoduso nje hayi uyogana manje usuyogada uzophelela bese ufakwa ini ube khona imbuzi yokufakani inhloko yeah okay angithi uyayibona lezi zinto ihamba nenkomo yeah uyayibona lezi zinto ihamba nenkomo inkehli uma uyikhehla ukhipha inkomo
iya kubo kwamakoti noma iya kubo kwayo inkehle yeah iyokwenza iyokhehlisa okay ukuze kucace ukuthi kwenzakalani inhlambuluko yebo siyabuya sizana sekuhlanjulukile manje sokuright yebo sasizamqholiso yini manje umqhoyiso inkomo kuthiwa umqhoyiso ukuthi yenzani le nkomo iyakuthola ikuthola inyongo kuphi ekhanda ukuthi wena usungena ethongeni elihlukile useyakuhlanza nomyeni wakho ukuthi zonke izibi nezintula ebeyihambe zibutha uyibutha yokuthola kufana negraduation usuku utholwa kuzo zonke lezi ivunguvungu kade uhamba kuzo 100% usiyonikwa nani naleli iphepha lakho lesitifiketi naleli isicholo lesi ngoba bayakwazi ukuthi bawakhipha amajazi bawabekila kodwa isale isicholo then kube khona ini leyogcina inhloko ke le inhloko bakuthiwa indoda inhloko yekhaya yebo okusho ukuthi inhloko kumfazi nezingane zayo feleleke la awukwazi ukuba inhloko nje unentombi uyisoka umfana ngaba nenhloko umfazi wakho ngomfaka inhloko njalo ingoduso yakho noma inkehle yakho ngiyifaka inhloko ilento ayohlala nayo impilo yakhe yonke ngoba wena uyinhloko yakhe ekhaya inhloko ke le ingakho ngithe le video le ingabukwa naba abakhonzi babukubani ushebe bakashembe bangayibuka lena bese bengichazela ukuthi lo mshado wabo abathi wenkonzo unjani lo mshado wabo abathi wenkonzo kuthiwa awukashadi mawushade ngokwenkonzo kodwa isintu sibe khona kuqala kuneyinkonzo isiphelele isintu nje siphelele sinenkehli sinesitholo sinenkehli sinesitholo sinenhloko kade sikhona isintu lona wesilungu umshado ungenaphi la lona wamasonto umshado ungenaphi kuthiwa siyohlanganisa ngokwenkonzo kwenziwani la kwenziwa siphi isigaba baningi abantu abakhona lapha enkonzweni abathi baganiwe bengaganeki baningi kakhulu ngoba isintu sibe khona kuqala kuneyinkonzo ngiyaphinda kusho ukuthi balahleka la esileba lapha kule nhlambuluko yokuhlanganisani ithobo qedile bese bejampela kuphi enhlokweni bafuna ukuthi sizinhloko thina imali mazibuko that's why they divorce ngoba abanawo nomoya abanawo lenhlambuluko abanako lokuhlangana kwemimoya yilento indoda ifika imqhofoze ngoba akahloniphekile ayikho lento emqhoselayo yamthola ayikazi imthole uma phela kwabaninzi yebo sendisixhosa yebo yeah uyamthola kwabaninzi qedile umhla mbulula kwabaninzi umhlukaniso kwabakwabo impela umhloniphise phela umhla mbulule yes umhla kaniphise ya uyamhla kaniphisa wathi wamsusa zonke intuli ngenyongo wasiqeda wamthola yona qedile lokhu kwenhloko kahle usuke suqedelela la kwanayi into enjani okay yebo khona imbuzi yokumgqokisa inhloko bese igcotshwana insoyi ukuthi ikwazi ukubambana lo moya ila ngoba ilona lenzana ekhuthamelayo alihloni ekhaya yebo elubaba ekhaya elomnomzana ayi mazibuka sivale ilapho nje mngani wami akusiyibambe lapha babukeli beSolomoya TV bengisashayela bengisakhuluma ngesiko namhlanje nje bengikhuluma ngesiko nje namhlanje noma kule video besikhuluma ngesiko ukuthi isiko yini sinesintu
sinesiko sinosiko isintu esomuntu wonke isiko elesizwe esithile usiko olomkhuba wemindeni noma wezibongo ngokwehluka kwazo ngosizwe sikhandwa yilezi ibongo inkehli isitholo nenhloko besikhuluma ngesintu ngesiko usiko isintu esomuntu wonke isiko elesizwe esithile ingaba amaZulu ingaba amaXhosa ingaba amaPedi abeSuthu ngokuhluka kwani kwezizwe ezinjani ezithile uthi usiko olwezibongo omngulu oZulu omazibu ozwane obuthelezi ngokuhluka wongubane banquma iminwe nazo zonke lezi zinto abanye bayachaba imikhuba yezibongo nemindini ethile isiko eliqhutshwa izizwe ezithile ngokwehluka kwazo isintu esomuntu wonke ilokho besizama ukuchaza kuthathu amen siyabonga ababukeli beSolomoya TV niqhubeke njalo nibukele iSolomoya TV eMsusankungu siyatholakala eThekwini kwaBest nakwaGesi eGoli siyatholakala kwaGuqungene eZolamndeni eKapa siyatholakala eMitchells Plain eNyokutlet eMpumalanga sizotholakala eMathafeni Eastern Cape sizotholakala East London lapha ngasedrobheni yabo amen siyabonga qhubeka njalo amen wow